Ngizohlala nawe, ngizohlala nawe, ngizohlala nawe, ngizohlala nawe. Let's amalobolo ekhaya, ungakhela umuzi emhlanga, ngizohlala nawe, ngizohlala nawe. Let's amalobolo ekhaya, ungakhela umuzi emhlanga, ngizohlala nawe, ngizohlala nawe. Ngizohlala nawe, ngizohlala nawe, ngizohlala nawe, ngizohlala nawe. Let's amalobolo ekhaya, ungakhela umuzi emhlanga, ngizohlala nawe, ngizohlala nawe. Let's amalobolo ekhaya, ungakhela umuzi emhlanga, ngizohlala